Em sanibonani uMC Menzistor. Eish. Ngicela ukuqhubeka nodaba lwensizwa yasemthwalume. Mfoka Motha owasuka ehostela washuma ngane yakhe ehostela waya kwaNongoma eyovakashela intokazi esencane owayibona khona ehostela kodwa eyayingeya Nongoma. Uphathulo mawukuthi uzokhumbula khona ivideo edlule esemva kwale edlule la khona bengikhuluma ngosizi lwensizwa yakwaMotha emthwalume eyasuka ehostela kwaMashu eThekwini yashuma ngane endlini yovakashela intombi yayo lapha kwaNongoma kanti izofike igwazwe lapha. So but before ngi-address ngingene odabeni ngicela uku-address izinto ey'ntathu nje shortly. Number one, udaba lolu bese ngiliqedile yabona nje angazi ngithe ngiyashutha i-hour lonke 59 minutes 57 minutes, that's almost 1 hour. Thesefana ngilisave la angazi kwenze kanjani kwavele kwaphasiphithi angazanga nje izolo ingavela ngakhathala ngawo udaka. Okwesibili so ilokho number one ilokho kwenza ukuthi udaba lolu ngenza ngathi ngiphuza ukuliqedela kade ngibusy kodwa izolo ngiyenzile ivideo ngaliqedela udaba. Ngithe mangithi ngiyasave la iPhone angazi kwathi phasiphithi kwenze kanjani. Namanje nje nginovala lokuthi ngizothi ngiyarecord kodwa ade sengichecka kade ngirecord amavideo amafishane hayi ngathola ukuthi asave angazi ngemayisinde kuzokwenzakalani. That's number one. Number two, kukhona abantu abakhala ngokuthi mina mangenza amavideo ngigqoka iskipho esisodwa. Ngigqoka into eyodwa sengathi mangenza ivideo mangenza ivideo ngigqoka into ehlukile engazange ngiyigqoke. Mangenza ivideo ngigqoka into engazange ngiyigqoke. Mangenza ivideo ngigqoka into engazange ngiyigqoke ukuze ubonakala ukuthi ivideo entsha le. Angiboni ukuthi umuntu engakwazi ukwenza leyo nto ngoba zikhona izihloko, sikhona isihloko udaba nje udaba luba isihloko luba nesihloko noma ngaqoqa into eyodwa udaba luba nesihloko. That is what important, imessage ebalekile nanokuthi phela zimpahla lezi njengoba nginamavideo amangaka nje ngingenza kanjani. Ngiyakhumbula naku Transformation Live khona babekhala ngokuthi indaba ngigqoka ishirt elilodwa mhlambe ngabe ngiyayi-understanda ke kangcono leyo ukube kuthiwa ngikaze ngiboshwe. Mina ukuboshwa kwami kwakwenza ukuthi nami ngangifocus ey'ntweni engenamsebenzi kakhulu ngingakaboshwa. Kanga ukuthi ngempela nami kwakungihlupha ukuthi nakho ngizobuyela edolobheni nento ebengiyigqoka izolo or yabona kwakungihlupha kakhulu lokho ngingakaboshwa. But ngathi simase ngiboshiwe mina ungangibona ngigqoke lesi skipha inyanga yonke as long nje ngibuya ngisiwasha ngisigqoke ngoba nginandaba nje. Umuntu onganendaba bangazi abanye mina ngithi manginey'khulu lezi sizongijwayela ukuhamba nazo sisendaweni ngiyigqokele uphaca nje ngingabinandaba. Well-ke phela ngikho rich not ukuthi futhi anginendaba nje ingoba nginayo imali yokuthenga impahla. Nayo imali yokuthenga impahla nginayo, I'm-poor. Kungcono ukuba angigqoki. It's not only by choice ukungabi nendaba kwami nezinto ey'ningi zokugqoka ingoba vele nazo angi-afford yabo. So it's impossible ukuthi ngingathi mangenza ivideo ngigqoke enye impahla ngenza ivideo ngigqoke enye impahla for you ukuthi nibone ukuthi ayisekunenye ivideo. Ngiyakubona kancane ukuthi kuyayenza isense khona kodwa ngokomnotho-ke it's impossible. Nanokuthi-ke I cannot push for that ukuthi kwenzeke ngoba for me it's not important. As long as imessage ikhona. Udaba luhluka ngesihloko bayisihloko nje bese ngena udaba yabo nje lolu liyasho usizi lwensizwa yakwaMotha part 2 usuyabona ukuthi ile nsizwa yasuka ehostel yakwaNongoma. That's number 2. Number 3, kunabantu abakhala ngokuthi bathi ngiyalanda
yikho ifoni angazi zibe njani ndizicishe kufanele ngabe ngivele ngikhulume ngisheshisa angikwazi ukwenza leyo nto angikwazi mina ukukhuluma ngisheshise noma ungangithatha ungisiphi ngikhuluma kanjena nje futhi ngeke ungishintshe sengimdala kakhulu 42 years umuntu ka1983 ngeke umshintshe uthi akakhuluma isheshise manje sileyo ushonile ilanga manje so angikwazi ukukhuluma ngisheshise mina so yilokho nje bengithi angifike angik-address so ke ngigcine la khona insizwa yakwaMotha ilapha ya esitobhini kwaNongoma esitobhini endaweni ekuthiwa ikwabheka umthetho lensizwa kaMotha nikhumbula ukuthi bisuka eThekwini yashuma moya ingane zayo eThekwini yaqamba amanga yathi kuvulwe isitolo esisha eStenga or eMandeni Estenga kuvulwe isitolo esisha izosebenzela khona for 3 days in fact yobheka njengoba la eyayisebenzela khona eCrossing kwaMashu kwaFavors ngase-Favors yayivele ingathi phethe lapha enesikhundlana lapha esitolo so abelungu yayisithi kubona bavula isitolo esisha I mean yayisithi kumama wengane abelungu bavula isitolo esisha ngoba ifuna ukuhamba le ndlela yayo yakwaNongoma lukhona udaba lapha ku-part 1 so lensizwe ithi ke ithe sesesitobhini kwabheka umthetho kwabheka umthetho ke mawusuka kwaNongoma uhamba ngalomgwaqo ubheke kwaHlabisa udlula kuyiphambanweni udlule koMona uqala udlule eMcebo udlule kuyiphambanweni phansi eMona then bese uwela ke lapha kwakubanjwa khona inkunzi usukhuphula wabheka umthetho ugudleke kulezo ndawo nje stopini lapho angisazi igama lesitophu kwakuyini so ukuthi uMotha wathi mayisehlile esitobhini wayesefona esekulo ehlane ikhathi zasezila ku past 4 kuya ku 5 kanje ngoba kwakusakhanya zisesemini uthi uMotha ngesikhathi emlapho amehla amnyama sucu kumnyama ngisho amehlo akakholwa ngempela ukuthi lengane ivumile ukuthi eze kuye eze kuyona akakholwa ukuthi ngempela ingane ivumile so kunaleyo nto ongakholwa kuyena uthi uyayincinza ngempela uyabona hey ngempela ngize kulenga uyabona ke bayazi abantu mawusuke uyodibana nomuntu omthande ngalendlela yokuthi ngempela mayethu uyavuma ugcina unga-understand ukuthi uyingcwebe unga-understand ngempela umuntu uvuma ngempela ngoba ethi uyangithanda ngoba uyavuma like but ke noma kuMotha yayingavuma ngalengane ukuthi yamthanda kodwa yathi akafike vele ke ngekwazi ukususa umuntu eThekwini eze kwaNongoma umsusela ukuzothi nje aya ngizwa lento eshoyo mina so uMotha wakuleso simo futhi ke mawusuke uhamba ngendaba yomjolo uma usuku umqondo wakho preoccupied noma ukanjalo udungekile ngempela ngenxa ukuthi awukholwa ukuthi ngempela uze kuleyo ntokazi yavuma na ugcina ungasayiboni lento eyingozi mawuvalwa amehlo nje uthanda ngoba uthi kwakumnyama amehlo nanokuthi ke futhi wayeqala phela uMotha ukuza kwaNongoma eqala ukwela uthukela ngoba ukuza nje ngapha kwaZulu ukwela uthukela wayeqala ngayo ngokuthi eze kule ntombazane yalapha kwabheka umthetho uthi uMotha wathi mayesesitobhini wayesefoni ufonela ifoni yentombazane yakamakhelwane ngoba lengane le akeze kuyona ugogolo wayehambe nefoni so uMotha wayefonela hawu sifonini so ke lensizwa kaMotha yabe sifonela intombazane yakwamakhelwane njengoba esela estopini uthi uyafona kusethi ucela ukukhuluma noThandeka isithi ke le ntombazana kamakhelwane hayi uThandeka usaphumile uphumile ukubo ngizovela la ngiyomnikeza ucingo ngicela ukuthi ubuye ufone noma uzokubhaza yena hayi bese ma kuMotha emala estopini yabona uma usestopini sendawo ongayazi usuke ungazi noma umuntu uzoqhamuka ngapha noma uzoqhamuka ngapha noma uzoqhamuka ngapha musendaweni nje ongayazi
uthi umoto athi ukulinda ethe salinde kanjalo uyabona futhi phela uze kumuntu ongazi ukuthi uzoqhamuka ngapi kuyabe kusaqhamuka umuntu lapha inhliziyo ithi gidi kanti uthola ukuthi akuyena thothi kuqhamuka omunye lapha inhliziyo ithi gidi ubone sengazi ukuthi uyena so ke uthi umoto ke wathi samile kanjalo yavela aqhamuka le ntombazane qhamuka lapha ya iza nje ngendlela eqonde estopini yeza uthi wabona ukuthi ayiyona gqoka ingubo igqoke kahle gqoke nje ingubo weli ke umuntu uma umthanda noma egqoke into ejwayelekile umuntu nje uma umthanda noma egqoke into ejwayelekile nje uvela ubone sengathi useqoke kahle udlula yonke into kufana noma intombazane esenje ekhweni lakho uyayithanda intombi yakho noma umama wengane yakho igxobo zikagesi sibuye isigxobo zikagesi isigxobo sikagesi esiseduze kwasekhweni lakho uvule usibone sengathi sihlukile kulezi ezinye igxobo yagesi ziyafana igxobo yagesi niyazazi kodwa muthanda intombi yakho uvele ubone sengathi igxobo yagesi nje lezi ezimbili ezenhla kwakubo ungathi zinhle zona ngazi kanjani kodwa ungathi ihlukile nje so kuba kanjalo nje umuthanda umuntu so uthi umoto yaqhamuka lentokazi yeza hey uthi lamshala amequvalo seyincane phela inizinqa nje uthi lamshala amequvalo umota uthi yathi mayifika phesheya komgwaqo ungaphi umota yona ngale uyitiyela ke lo mgwaqo losuka kwaNongoma ubheke kwaHlabisa mukwabheka umthetho nje uyitiyela vele kusuka kwaNongoma ubhekele kwaHlabisa uzojoina uN2 emtubatuba uthi umota yayisiwela lengane yathi mayiwela yangasondela kuyena yawela nje yangasondela kuyena yafike yama lapha yama nje lapha yafika yathi yangabingelela futhi yayisithi ngicela uthathe impahla zami ngicela uthathe ubhaka wakho noplastic bakho bese uwela uyalapha esitolo nangase esitolo ufuke uhlale khona ungilinda ngizoza mase kuthe hwalala yasiyedlula so umuntu owayekude umuntu wayekude nje akayibonanga lengane ukuthi iyakhuluma noMotha akabonanga ngoba ayisondelanga futhi eduze kwakhe uMotha so nayo lengane yayenzela abantu ukuthi bengaboni ukuthi abantu lo Motha ongaziwa lo phela kusheshe kubonakala umuntu mayengaziwe endaweni kusheshe kubonakala ukuthi lo muntu uze kusibanibani uthi kuMotha wabese yayisidlula wayibuka engakholwa edeze eyincinzi ukuthi ngempela lento iyenzeka lento ngoba phela le ntombazane lokho ayibone hostela kusanda qala uDisemba la kanje so lokhu futhi khona mhla esuka kwaMthembeni mhla ekwamthembeni la kosiwa khona inyama nakho kade bizwe iphoyisa laselithi nakho uMotha kade esawuthenga inyama lengane yasala yakhuluma nephoyisa athi amaphoyisa mase eqhamuka uMotha eseyidonsa ngesandla athi amaphoyisa into zase hostela kambe zinjalo ubheke nje lokho ingane sikhuluma nakho kodwa kuhamba nendoda kusukela ngalelo langa uyamehluka uMotha vela abamnyama mayibona lengane uthi kuMotha athatha uplastic bakhe athatha ubhaka athathe noplastic uthengile phela into ezimnandi ebese wela ahamba afika ngene esitolo isihambile yona isibhekele yena uMotha wabhekale ifika ingene esitolo lentombazane lo uMotha uthi afika ngene esitolo intombazane yona ihambe yale akakazi phela ngisho kubo ukuthi kokuphi ngokukaMotha nje intombazane kubo wayo kula iqhamuke khona uthi kuMotha mayifika esitolo afika athenga amabhiya aphuze vele ke bakhonje basekuntamba manje songo5 kuya ku 5:15 lezo khathi nje vele sebekhona abafana bendawo esitolo yabo noma bengebaningi phela bangena baphuma bathenga ogwayi abanye ithaveni leyana kodwa uyazi emakhaya ithaveni nesitolo kuba into eyodwa kudayisa ubhiya khona la kudayisa izinkwa kudayisa yonke into la uthi uMotha athenga amabhiya awaphuze aphinda athenga uyaphuza aphinda athenga amanye futhi uthi kwalobhiya awuphuzayo akawuzi ukuthi uyapi ngoba yena usejahe nje ukuthi akuhlwe uthi kube kwakuphusheka ukuhlwa
ngabe wakuphusha kwakubekuyahlwa njalo sejahe nje lentokazi uthi uMotha washa amabhiya amabili edize ephuma phandle ke efike ebhema ngoba umuntu yabukhona abantu ababhema ngoba abangabhemi njalo kodwa mabethole nje lelo thujana bayabhema so wayibhemela ukuthi yena mayiselapha ya engabe sabhema lapha kuloya muza yakuona kule ntokazi uthi kuMotha afike athenga amabhiya amabili ephuze edeze ephuma ubhema phandle yayibona igenge yendawo nenye ibhema insango yayibona nje kungena nabantu ke phela besifazane kungena wonke umuntu esitolo ngisho kanjalo uthi ahlale nje khonini isitolo sinofefe yabo ufefe nje odayisayo ungale insizwa futhi edayisayo uthi uMotha kwathi ngabo 6 kuyosha u6 eqala nje ukuthi uhwalala seqala uhwalala uthi yayisingena lentokazi lentombazane esencane uthi yayisingena esitolo uthi lo muntu heqe uva la yangena yafika yathenga ngazi noma ama smoothies noma ama chippies kodwa nje yathenga ngemadlana kushuthi ayiphethe 5 rand or 2 rand or something kodwa nje yafika yathenga ama chippies lawo yayisiphuma kushuthi uMotha uhlezi andasiboya isitolo siyi4 khona uhlezi ekhonini ngakuleli ikhona elingapha ngasemnyango uthi kuMotha mayisiphuma lengane besithi ngekhanda kuyena uthi bese ethatha ubhaka wakhe ethatha uplastic asukuma aphume esitolo ebisethi ebheka ngasesangweni mayithi yabheka ngasesangweni hayi ayikho lengane mayithi yabheka ngala hawunansi ya uyazazi izitulo zasemakhaya sithi sibiyiwe isitolo kodwa mawuqhamuka ngapha nakhona kunesango elikhandwe nje ngabantu isikhala sesisikhulu nje sesiyisango nangapha nansi isango nangapha futhi so nansi yayisise esikhaleni lapha uthi uMotha ayilandele sekuthevela ukuba hwala lo muntu lapha usamboni kodwa nje phela maye la uyambona makuthi ungwendawo uyambona ukuthi ubani loya uthi umfoka Motha bese ilandela lengane ilandele ebese iphindela ngasestation iphindele station la baqhamuke ngakhona balandelana kude ngoba wenzela ukuthi uMotha noma kukhona umuntu ohlangana naye lapha ya engaboni ukuthi uhamba ndawonye nalengane bahambe beze befika estation mabefika estation iveli ithi lengane iputshe la ucingweni ingene kulomzo seduze wasestation ithi woza nguMotha uMotha afika ngene ngaphakathi naye angene ngaphakathi biputshe bengene behambe beze bayongena umuzi wale ntombazana useduze westop kanti uMotha yena wayetshela ukuthi umuzi wale ntombazana ukude ulapha la ibiqhamuka khona kanti hayi intombazana bisiqhamukela nje kwenye indawo komunye umngane wawo ungabe umngane ibisiqhamukela komunye umuzi kodwa isize la ekhaya kubo uthi uMotha kwaba kuvala umnyango nje bathi mabengena nje kwaba ukuvala umnyango nje hayi uthi akayazi ukuthi kwenzakalani uthi akazi ukuthi kwenzakalani uthi wayeseyijahe kakhulu lengane wayeseyijahe kakhulu uthi akazi ukuthi kwenzakalani ayibase beyaqeka kwaze kwabe bayaqeda uthi baqeda abakabingelelani njalo abakabingelelani kwaze kwabe baqeda balala japhe zombhede hayi kwaba isikhashana uthi awuphelanga 10 minutes belele nje hayi futhi uthi baphinde baqala phansi nayo ijahile lengane nayo ingane kanti hayi uthi uMathe kwaba ke isombe sideke leso kwaba isombe nje side kakhulu silelo hlandla lelo laba lede kakhulu ngoba uyazi namoya obona umuntu wesifazane kuba isombe sokuqala siyashesha isiqala kodwa sesibili siyadonsa uthi uMotha sadonsa kakhulu isombe sesibili ngenxa ukuthi wayekade sanda kuqeda phela sokuqala uthi hayi abashuka nanga ingane imshuka uthi akukho la engayikhothi khona nayi ingane akukho la uthi wayezecabanga ukuthi kodwa lengane ngisese hostel angangisabani nje ngoba buka le ntombazane ngangitshela ukuthi incane kodwa ngoba uyakhumbula ukuthi laqala bese sehostel uMotha wayengeze ukuyishela lengane kwaze kwaba uyabona naye ukuthi lengane yabanika abafana ithuba lokukhuluma naye uthi lokho kwamenza ukuthi ezegcine
langazelela ukuthi naye angathi angayishela lengane. Uthi uMotha kwaba ngongaphansi ngongaphezulu hayi baze baqede isombe sesibili. Uthi ke balithulala kwayimake bexoxa ke bebingelelana ke bexoxa. Uthi uMotha ngabona nakulendlu engilele kuyona ukuthi lendlu ekalosisi lo osebenza eThekwini ohlala eduze kaMotha ubone impahla akazaziyo mayigqokwe lo yasiso seThekwini. Uthi uMotha ke hayi iphume ke ingane bese bekhipha ke efrijini izinto ezayiphethe uMotha. Hayi bedleke bephuze lokho kuphuzwayo ke bedleke yabo into ezimnandi. Uthi uMotha ayiphinde iqale phansi inkonzo. Beshukane nengane kuseke ekseni ngomgqibelo. Behlale ke ngomgqibelo ekseni mayisaphumile ingane yolungisa amanzi okugeza asala uMotha afonela umama wengane yakhe. Angithi umama wengane kaMotha wazi ukuthi uMotha useStenga uhambe ngomsebenzi njobe ile hostela nje. Afonela umama wengane yakhe uMotha ethi hayi mina ngeke ngisebenze lana ngizobuya kodwa ke kuyasebenzeka nje. Isitolo lesi basivula belungu nani. Angithi uMotha uhambe umuntu oyobheka ukuthi lezi sitolo sesikulungeleni ukuthi singavulwa ngoba wayenduna phela uMotha nakulesi sitolo lapha eFavors eCrossini lapha ngase Favors eCrossini kwaMashu wayenduna kulesi sitolo ayisebenza kusona. So nangapha uthi ke mayikhohlisa umama wengane yakhe ukuthi nangapha kuthiwa ngizoba induna ngapha manje ngeke mina. So iplan ayiphume ngayo leyo. Bahlale kuMotha umgqibelo akho umuntu la ekhaya yingane nje incane ezilala endlini enkulu. Bese kuthi le ntombazane uThandeka lo ile ntombazane le eyayingathi indadlana kulezi zayimbili ezayivela sho hostel. Le elama uThandeka intombazane yenza umatric isemqashweni. Ugogwa la ekhaya usesontweni ebuhleni uyovala inhlangano. Bahlale kuMotha kuze bomgqibelo ntambama. Phinde futhi na umgqibelo ntambama ezikhala. Uthi uMotha wayeqala ukuhlulwa intombazane ngocansi. Intombazane esencane. Uthi nje yamhlula yamkhipha inkani. Ngoba uthi akakhumbuli yena mayethi uyayithinta nje besithi hayi sikhathele ngicela sithi uma kancane or sesoqhubeka ekseni or ake silinde kancane. Uthi uMotha akaze yenzeke leyo nto. Uthi nje lento ijwayele kwenziwa abantu besifazane hayi mina ngisakhathela ke sithi kulinda siphumule nani akaze yisho le ntombazane leyo kwakuze kube yiyo futhi ephinde emthintathintayo ukuze kuphinde igame iqhubeke. Bese kuthi ngesukuze kuseke ngesonto ekseni. Behlale ke belale babona wedeze mayiphumile lengane isawugeza or isawulungisa ukudla or iyolungisa itiya uyafona uMotha ufonela umama wengane. So bese kuthi ngesonto ngabo 11 nje sekuyisonto manje. Uthi uMotha bese ethi kule ngane iyazi sengathi ngingashaya umoya manje. Yabona nje lokhu ufuna ukushaya umoya akakujwayele phela ukuhlala endlini uMotha. Nje uhlala endlini for 2 days. Yabo bese ethi kule ngane yazi sengathi ngingashaya umoya nje mhlawumbe ngijike esitolo mhlawumbe ngithenge ubeer or something. Wele ke ubeer wayengawuthenga phela wangathumela ingane yothenga esitolo ibuyize nawo endlini kodwa wayidinga nje ukushaya umoya. Silengana naye anginankinga. Uthi uMotha akakho nama uthi mayingena ngisho eminyango uthi mayiphuma lengane yolungisa itiye uthi uvele bone sengathi ngeke sabuya ngendlela ayengakholwa ngayo nje ukuthi ngempela unalengane. Uthi wayevele bone sengathi ngeke sabuya uthi wayezelunguze elunguze ngewindi lapha elunguze endlini enkulu uthi ayibone ibuya namanzi okugeza osibini ibuya netiye uthi avela ajabule kube sengazi ukuthi ifike oqala kuyena. Bese ithi ke le ntombazana hayi asilinde ukuthi nje hwaqa uzophuma esitolo uyishayela umoya mhlambe lelo hour or 2 hours. Nangempela bese belinde bese kuthi ngabo 5 ntambama ebese iphuma lengane ilungu check abantu uthi abe khona abantu abazobona vele sekuthanda ukuthi ebese iqoqo enqonqoza ithi akaphuma uMotha. Uthi uMotha aphume ejuma ucingo futhi athi ajombele ngathi ujombele emgwaqeni.
bese ke ehamba ke esitolo isale ke yona ngoba yathi yona izoqisa noma i-hour noma u-30 minutes i-hour noma u2 hours bese iyomlanda umothi stay lapha esitolo wahamba ngoba ngeke phela bebobabili esitolo bazobonakala mabefika ngale sitolo mayefika ngale sitolo umothi ayafika ahlale phansi ekesini lapha athenga ubhiya sekutambama nje uyoshawa u6 sekugcweleke esitolo noma ngagcwele phela kakhulu kodwa nje leyo genge eyakhona endaweni khona lezothenga utshwala ephuzayo yenye neyabhema yabo uthi umothi mayisahlezi kanje nayi ideze yobhema naye phela phandle ebuye ezohlala ekesini lakhe ayiphuzela aphuze ayikho ke nendlela yokuthi axoxe nalengane ayina iPhone leyangane kwayayingena iPhone ayuthi umothi akahlale la hlale ethe uphuza ubhiya buya hamba ubhema phandle uyayibona negenge ephuzayo unomzimba kumothi unomzimba nje ile genge ngathi yajima uthi umothi mayisahleki kanjalo nakhona akasahlezi la usefusa ngathi manje lengane iyafika manje izomlanda babuyele endlini ngoba umoya yena wayesebona ngathi usumshayile yabo leso sikhashana nje ubona usumshayile ayosefuna ukubuyela endlini intombazane le imhlezi la emqondweni uthi kumotha bese kuthi nje sahlezi kanjalo sayiphuzela amabhiya na uyawuphuza nje akaweza uthashonaphi uthi kuvele kusuka isincadu nje sendawo kusho ukuthi isincadu sala endaweni yabo le genge yasendaweni engenendaba nje uthi vele kumile nje lapha lokho mfana wasendaweni bese kuvele ukuthi makukhuluma nomunye ukuthi baje zishapha lesidudla lesi ithitwa lesisidudla isaphi lesidudla lesi yabona zishapha lesidudla esaphi yabo ikhuluma lo language uthi umothi vele ecasulele lokuthi nje esazi zishapha ngalesi sidudla uthi vele ecasuke kumela ucasuka ukuthi kumela uthi maye uthi hayi phela lo muntu usho kuyena uthi lo mfana lo usho kumina uthi zishapha lesidudla lezo acasulwe nje lokho umuntu uthi umothi aqala ngathi uyayiziba lento uthi bese kuthi lokho kunye hayi umbuze ukuthi wapi lo mfo bese kuthi lokho hey kanti zishapha lesidudla lesilahlekelwa zinkomo lazilahlelwa zidlongulwa ingane lana manje esihlala nabantu esingabazi mhlawumbe uzobulala nje zishapha vele lesidudla yabo ayothi umothi avela adinwa abonde kukhulunywa naye uthi ngivele uthi bese vele ephendula umothi ethi wemfo usho kubantu isidudla ubiza abantu ngesidudla bese lobutshita ngisho kuwena bithi zishaphi ka ukupha asikwazi phela la endaweni asikwazi ukuhlala nawe singakwazi mhlawumbe uze kumnikazi wesitolo or niyazana naye or something zishaphi vele ngawo uthi umotha yavela mase kuvele ukuqonda ngqo ukuthi leli igama lethi isidudla kulubhekisa kuyena ukuthi kwavele kwama yamala wacasuka khona ukucasuka kuvele kungakwazi nje ukuphefumula uthi wayibone segadlile uthi wagadla umotha nesibhakela wagadla lokho kumfana kwazi ukubhalansa ngofefe waqhubeka wafika kushanga isibhakela kushanga isibhakela umotha kwathi kuyagadla nakho kwathi ukuthi wabushaya uthi ngesikhathi esashaya lokho kumfana ngesibhakela wezwa into la ngemuva imtiqu yabo imtiqu into la ngemuva like ngathi ukhonto emshayayo uthi mayithi yaphendukisa ikhanda nakho sekuyaphuma kuyabaleka lokho kumfana ade kumshaya ayuthi aqhubeke nashaye lokho uthi ngesikhathi esashaya lokho ebone nangumnikazi wesitolo uvula angithi abona umnikazi wesitolo nje ngale counter so uyavula manje ngukhiye uvula ingididi lomnikazi wesitolo ufuna ukuza ngapha manje la okuma khona abantu abathengayo so uvula lo mnyango lo ufuna ukuza ngapha uthi umothi hayi aphume lo mnikazi wesitolo afika abamba uthi engakafiki lo mnikazi wesitolo kumothi uthi umothi ngesikhathi evula lo mnikazi wesitolo evula ukhiye yena ushaya lokho kumfana lokho kuyisinqado kodwa manje uthi bese umzimba ngathi uyashokheka yabo umothi uthi ngizwe umzimba ngathi uyashokheka nje lento yenzeka ngokusheshsha uthi ngizwe umzimba ngathi uyashokheka manje ngishaya lokho kumfana uthi bese ngihlehla uthi eyibona njengathi manje umqondo usuphazamisekile yabo uthi bese ewa
eze lo mphumo umnikazi wesitolo afika bese kulokhu ngesikhathi eyumoto bese kumeqa ngaphezulu lokho kuyisinqadu lokho ade kushaya umeqa ngaphezulu ezimnikazi wesitolo afika abamba umoto uthi umoto wayengaqondi noma lo mnikazi wesitolo ufuna ukuzomshaya naye kodwa manje umbono uyambamba uthi mayethu usebona igazi laphansi kanti umoto kulokho kumfana lokho bengathi kumshaya la lento ebimshaya la bekumgwaza kusho ukuthi kumgwaze umese wangena nje wangena impela umese ngoba mawungena umese kuze umuntu kuze bengathi umshaya ngenqindi usuke ungene wonke umese so ukuthi umoto ke ayambambe lo mnikazi wesitolo amdonsa amkhiphe phandle mayifika lo mnikazi wesitolo uthi uvula imoto kusho ukuthi imoto ikhiwe abuye lesitolo lo mnikazi wesitolo akushuthi akhiye isitolo aphume sephuma nokhiwe emoto kanti umnikazi wesitolo uyabona ukuthi umathu ugwazekile kabi futhi uyabona ukuthi lo mjidi ugwazekile maye ngahle ngalithola usizo la uzofa kushuthi ngesikhathi kwenzeka lento nenhlanhla nalentombazane uthandeka lo isiphumile kubo ize esitolo ngoba umotha wathi umoto uzohlala i-hour or 30 hour noma 30 minutes bese iyeza izomlanda kanti siyiphumile vele le ntombazane isizela esitolo kuthema ize esitolo ibona labafana bangakubo bangumsindo yabona yayisiphuthuma esitolo iyobona ukuthi kwenzakalana uyawuza umsindo wabantu abakade belwa nani mase bexozela la ngaphandle mayifika le ntombazane encane la esitolo ifibona umotha sebemfaka emotweni ufakwa yilobhuti wesitolo bamfaka emotweni umotha bamfaka emotweni yambamba lensizwe ize le ntombazane ifike ibuzini kwezenjani uthi lo mjida wesitolo hayi sebegwaze lensizwa nama ngiyazi lensizwa ukuthi yaphi kodwa manje ngiyabona izofa mangahle lapho umotha uthi akusakhulumeki sekuphuma amathe la yabo ayile ngane kivela ikhaleke ithi itshelele umnikazi wesitolo ke ithi hayi lo muntu uze kumina Nkosi yami bemphuthumise ke esibhedlela bexoxa ke sebexoxa endleleni bamthinta umotha kodwa babona ukuthi hayi lo muntu noma engakhulumi kodwa nje uyabona lokho ethi nje uthi lokho ebuza uthi yini kwezenjani yini kwezenjani yabona uma egwazekile lokho ethi hey kungigwazile kungigwazile kodwa manje yabo ukukhuluma kwakhe kuyezwa ukuthi akukho normal hayi baphuthuma ke uyabuza kumoto ukuthi kanti siyapi manje siye eThekwini hayi bamphuthumise esibhedlela ke lapha esibhedlela sakwaNongoma eBenedictine mosuka wabheka umthetho uya esibhedlela kwaNongoma kuqhelile impela nje isona sibhedlela esikhona kwaNongoma abemphuthumise ke esibhedlela ke iyaxoxa le ntombazana itshela umnikazi wesitolo ukuthi hayi hayi malume lo bhuti lo uze kumina usuka ngapha eThekwini manje nakho angazi nje mangahle kuthiwa uyafa ngazi ngingathini uyabona iyesaba manje la ntombazana ithi nje ngicela lento singayitshela umuntu icela kulo mnikazi wesitolo ayibephuthume ke edrobheni kwaNongoma esibhedlela phansi bashona phansi yibo labo bodlula emona bashona phansi bodlula komcebo bakhuphukele eWhite City banqamula bodlula epolice station baze boshona phansi esibhedlela kwaNongoma mabefika esibhedlela hayi bemfike bem-admit umotha hayi fast ke kwangagcweleke amanesi amxilonga hayi empompa igazi ke ebese etshela laba ukuthi hayi lo mfo uzoba right somkhipha nje kuseni mhlambe ningahamba nini behambe ke la bese ke umotha ngoba bamshiya umotha nje sengathi uyakuse right useyitshela lengane ukuthi hayi ube ufike kuseni ngiphathele ubhakha wami wahamba ke le ntombazane nalo mjida wesitolo wasala umotha esibhedlela nangempela ekseni afike le ntombazane encane uthandeka afike nobhakha kaMotha bafike bemdischarge kuMotha esibhedlela kwaNongoma bebaba amatekisi la esibhedlela bambhandishile kuMotha la bambhandishile nje ingalo le bayithe ngoba ngathi noma inceba lalishonile kodwa bathi laba onesi ngenhlanhla alikho endaweni embi kodwa khona lishonile kodwa alikho endaweni embi lingene emhlubulweni ngoba kube kuthwala ingapha nje ngabe kube isimo sibe sibi kakhulu ayike ahambe kuMotha bagibele ngazi noma koku 9 rand 10 rand ukugibela mawusuka esibhedlela uya edrobheni kwaNongoma
bagibela itekisi nalengane befika edrobheni uMotha afika avalelise kulengane hayi uyangena emotweni eziya eThekwini yena manje emva kokuthi sebethe ukuxoxa ingane besibuyela kuboke mayifika eThekwini uMotha efike ngumama wengane yakhe efike ethi hayi uhambe kahle lesitenga umsebenzi uyaqala nje isitolo sivuliwe kodwa ke yena ayakezokuya lapha usethi ke ngumama wengane yazi lapha esitolo bathema beqedela amashalofu lana afithwayo ubese kwazwa insimbi la iring force wayiqinisa ke kodwa noMotha kwangathi nje into engekho nzima kakhulu wathi ayikwazi insimbi la khona insimbi wele kuyena icijile afika mgwaza la yabo so ke wayigoqa kanjalo umama wengane yakhe uthi ke mayichaza uMotha yambaza kanye yambaza intombazane le ngakusasa sesemsebenzini ngoba wavuka emsebenzini uMotha eyiqinisa phela engafuni ukubonakala uthula imele emsebenzini wafika wathi hayi ulimala ehostel kumama wengane uthula imali emsebenzini esitenga so ke waxoxa ke nalengane ocingweni uMotha mayichaza kwaze nje kwa mhlawumbe waxoxa insuku ezimbili ezintathu imbhaza ngefoni kasisi loya kwathi mase kubuya ugogo wayo lengane ebuhleni esontweni yambhaza futhi ngefoni kagogo baxoxa kodwa nje bagcina bengasaxoxi uMotha nalengane ngenxa ukuthi wayesaba uMotha ukuthi lengane nanokuthi wayenovalo mayesho wayenovalo ukuthi hey cishe ngafa ukube ngifile ngangizothini bengizothini sengifela kude yanga so ke lolo valo lolo lwamenza nje wagcina engasenaso isifiso sokuphinda abonane lalengane yabona ngoma wagcina ke ithuthile naso hostela wayohlala wathutha esicemeni la salapha ya ngakwamthembeni mubheke ngaseqhakaza lapha wathutha wayohlala ngazi noma wayohlala ngaseyinqawini waphinda wachoda kagcina esukile hostel so ilolo daba nje olokaMotha lensizwa kaMotha eyacishe yafa ifelo kaNongoma ngoba ngempela kube yakwazi ke endaweni ebucayi ngabe wavele wafa bese kuthiwa kugcine ngingazekanga ukuthi ngoba phela nalengane encane mhlambe mayesefile uMotha kwakulula kulengane ukuthi ivele ithi hayima ingakhulumi lutho nje ivele nayo ibabaze mawukuthi yayiyofikelwa yilokho so uMotha kwagcina esinde kanjalo ngenhlanhla kulolu daba nje uyabona ukuthi baningi ke abanye abafowethu abathi mabe thandwe intombi ngoba kunomuntu wesifazane noma kunethuba lomuntu wesifazane uthi mayevuma ungavuka ngisho ebusuku mayengahlithi thothi mhlambe kade evuma manje ukuthi hayi kulungela ke sizame sithandane mayengathi ke asibonane noma ukuthi imoto awunayo ungavuka kunomuntu wesifazane ongathi mayithi nje asibonaneni manje uvela uvuke ungaboleka ngisho imoto ungafonela ngisho ikhansela la ngakini thali kuhambise intombi kuyo leyo ntombi ungaqasha ngisho imoto ungenamali so kunabantu abanjalo so labo bantu abanjalo isikhathi esiningi kuthi noma sekuzingozi uvela ungayiboni ngenxa ukuthi umqondo uvela uthi ngxe kubona gcina ungakwazi ukubona ingozi ilolu udaba ebengiliphethe namhlanje siyabonga